Umhlaba uyabhubha bafethu, kubuhlungu kakhulu umhlaba uyabhubha. Njengoba kwakushiwo ukuthi umhlaba uyobhubha, mhlampe manje isikhathi sokuthi umhlaba uyabhubha ngendlela ekuyonzakala ngayo. Buka nje bekushone abantwana abangaki angazi noma bawu-13 yini lamaviki adlulile noma kule viki elidlulile labantwana besikole akade bedlulile emhlabeni. Namhlanje ngomhla ka-29 January eThekwini phinde kwenzeka ingozi ecishe ifane naleyo. Ithraki ishaye itekisi, angazi noma kushayisane kanjani kodwa nami uma ungabheka iy'ndaba ungayibona lento engiyishoyo. Ibuhlungu lento, kudlule abantu abawu-11 bafethu umhlaba uyabhubha. Namhlanje eThekwini ke-29 kudlule abantu abawu-11 kwingozi ehlanganisa ithraki ne-Quantum. Bafethu kubuhlungu umhlaba uyabhubha. Umhlaba uyabhubha. Bheka nje izinto ezenzakalayo mfethu la emhlabeni, izinto ezibuhlungu zodwa. Abantu le ko-Eastern Cape, angazi noma i-Eastern Cape noma iko-Limpopo ngicathi ke-Limpopo, ya e-Limpopo. Ngizwe ey'ndabeni nami le ndaba ngendlela ebuhlungu ngayo. Kumuke abantu ngicathi ngeviki elidlule kuze kube namanje abanye abawu-3 noma abawu-2 abatholakali. Kubuhlungu bafethu. Lezi zinto ezenzakalayo, bamukile abantu bebengenazo izindlu zokuhlala. Uyakhumbula nangonyaka odlule eNatali, le nto yey'mvula nayo ibuhlungu. Umhlaba uyabhubha bafethu, abantu bayamuka, abantu bayahamba emhlabeni. Kubuhlungu. Le nto eyenzakalayo mina angazi bafethu ukuthi ngempela into enjani. Akukwazi ukuthi mfethu kungenzeka into efanayo iphindelele. Hhayi man, umhlaba uyabhubha. Kwakushiwo vele ukuthi umhlaba uyobhubha, hlampe indlela obhubha ngayo. Ngiyacela sikhulekele i-South Africa, ngiyacela sikhulekele abashayeli, ngiyacela sikhulekele iy'ngane, ngiyacela siy'khulekele nathi, sikhulekele ogogo, sikhulekele omkhulu, sikhulekele wonke umuntu. Kushubile. Bafethu kushubile. Angazi hlampe ongakaboni mhlampe usakude ukubona. Uma kuwukuthi awakaboni ukuthi umhlaba uyabhubha, kushuthi usakude ukubona. Umhlaba uyabhubha. And into ebuhlungu kakhulu, kulimala i-youth kakhulu. I-youth iyaphela i-youth. Umhlaba uyabhubha bafethu. Angiyazi mina lento eyenzakalayo ukuthi hlampe idinga umkhuleko. Kuyakhulekwa, ayikho into engenziwa, kuyakhulekwa, kuyashwelezwa, kwenziwa yonke into, kuhlatshwe iy'nkomo, kufika abafundisi benza yonke into kodwa still umkhokha uyaqhubeka. Umkhokha uyaqhubeka la e-South Africa. Siyalimala unyaka nonyaka. Uzokhumbula ngonyaka odlule lapha ePietermaritzburg eMbali, kwashona abantwana besikole. Itekisi eyahamba yayongena e-crash ilayisha abantwana besikole eMbali ePietermaritzburg ngonyaka odlule. Ingoba angiyikhumbuli kahle kahle inyanga ukuthi kwakuyiphi inyanga. Umhlaba uyabhubha. Ongakaboni angazi ukuthi uyobona nini. Angazi ngempela ukuthi vele nathi yini into ekumele siyenze ukuze sizame mhlawumbe ukuthi wonke umuntu avikeleke. Angazi mina lento eyenzakala e-South Africa angiyazi. Emandulo ngalezi y'khathi esikhule ngazo thina, iy'nto ey'kanje bekukancane ukuy'bona. Iy'nto ey'kanjena bey'ngavamile. Vele iy'ngozi zemgwaqo bezikhona kodwa hhayi ey'kanjena. Kulimale lonke itekisi liphele, kulimale wonke umuntu okhona phakathi aphele, i-load yonke egcwele. Kubuhlungu, kubuhlungu. Eyi bafethu, ngiyacela uNkulunkulu bandla silekelele. Ayivale lokhu okwenzakalayo akuvale kungaqhubeki, akukho kuhle. Akukho kuhle ukulahlekelwa abantu basekhaya everyday, njalo silahlekelwa abantu, njalo. And abantu abahamba kakhulu abantu abamnyama. Abantu abamnyama bayadlula emhlabeni mfethu. Angisho ukuthi laba abamhlophe, abampofu abadluli bona. Kodwa kakhulu lento ila kuthina abantu abamnyama. Angazi umkhokha noma yini lento eyenzakala kodwa kubuhlungu. Eyi, buhlungu lento. Eish, kubuhlungu man. Yo, hhayi buhlungu lento. Ayikho into ebuhlungu njengalena. Ngiyacela
Ngicela abafundisi, ngiyacela wonke umuntu, ngicela wonke uma ubheke le video bandla, ngicela udlule ngo-amen. Dlula ngo-amen, mhlampe sikhuleke noma mhlampe ukhuleke usibhalele imeseji mhlampe ewumthandazo, ucela ushweleze, siyacela bandla kunakele. Ayishubile. Bayadlula abantu emhlabeni. Ngisho ngakuthiwa bese kuyisikhathi mfethu, kodwa kabuhlungu kanje, kubuhlungu. Kubuhlungu lezi zinto ezenzakalayo mfethu zibuhlungu. Ngiyacela uNkulunkulu, abafundisi, amadlozi, izangoma, iyinyanga, abelaphi bendabuko bahlangane, kukhulekwe, kushwelezwe, lo mkhokha uvaleke, kungabi into eqhubekayo. Kubuhlungu, kubuhlungu. Ngoba manje into ezokwenzeka, abantwana bayakhula abantwana. Mebekhula abantwana bazokhula kungekho muntu omdala onolwazi ozobacushisa ey'ntweni ey'thile. Kubuhlungu mfethu, hhayi mina ngilimele mfethu lezi zinto ezenzakalayo zingiphathi kahle, angazi noma hlampe iwona yini ukubhubha komhlaba njengoba ngike ngasho, mhlampe indlela obhubha ngayo umhlaba. Kwakushiwo vele ukuthi umhlaba kuyohamba kuhambe ubhubhe, ingoba sasingazi ukuthi kuwobhubha kanjani. Kodwa hlampe iyona ndlela le, umhlaba uyabhubha, obhuti bethu bagcwele amadolobha babalekela emakhaya. Into eyayingekho phambilini, mhlampe iyona ndlela yokubhubha komhlaba. Umhlaba uyabhubha mfethu, ezinye izinto ezenzakalayo ey'khombisa ukuthi umhlaba uyabhubha. Kudala kwakuphilelwana, wawukhona ukungena kamakhelwane uma ushoda uthi makhelwane, ngiyacela ungilekelele ngento ekanje, akunike umakhelwane ngaphandle kokuthandabuza. Manje awusakwazi ngisho ukungena kamakhelwane wakho ngisho kuwuncibijane, kuwukhisimusi, Christmas Day, ufike ucela u-ice cream awusakhoni ngoba umhlaba uyabhubha, seyaphela yonke leyo nto, yasha yashabalala. Umhlaba uyabhubha bafethu, kuningi okwenzakalayo, kuningi okwenzakalayo. Kunomuntu okwazi ukushiya umndeni wakhe awulahle, into eyayingekho kakhulu emandulo mfethu. Umuntu ahambe isikhathi eside lutho ukubuyela ekhaya, akaziwa, akanayo inamba, akanalutho kodwa nje akatholakali, wahamba ukuhamba. Umhlaba uyabhubha bafethu, kuyabulawana, kuningi okwenzakalayo mfethu, kushubile bafethu, umhlaba uyabhubha. Ngiyacela bafethu sikhulekele iy'ngozi lezi ezenzakala emgaqweni, sikhuleke bafethu, sidlule nango-amen. Ngiyacela sikhuleke bafethu, sibumbane sibe imbumba, mhlampe sizoyinqoba le nkinga esibhekene nayo. Ngoba phela le nkinga isiphindile ngoJanuwari, inyanga eyodwa, same ingozi eGoli naseThekwini. Namhlanje yenzeke eThekwini le nto, i-truck netekisi kwashayisana, kulimala abantu abawu-11 badlula emhlabeni. Kubuhlungu, kubuhlungu, khona inkinga, khona la kumele kushelezwe khona bafethu, khona la kumele kuxoliswe khona kulunge. This is Home Run with Makeba PMB bafethu, angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa, ndingohlala ngingahambi ngedwa, ngihamba nabantu abadala, oMakhathini, oNtshebe, oGubese, oSombandisa bakhona la ngikhona, bakhona bangibhekile bafethu. Niyazi umfana wakhona le kaMgwagwa, ePietermaritzburg, eMgungundlovu, eXaba bafethu, eMbali, eCaluzi la ngiphuma khona, ngithiwa ngithola eMpophomeni, eHawikhi, eMasangweni bafethu, kwaHhaza, kwaShifu, yonke indawo, koMafakatini uyangithola, eSkhotha eMtshezi Entabamhlophe. Nakanjani ngikhona nakhona ngithi angithola, ngako-discount niwomfo kaMngadi lapho oNdilewu, ngithola nginawo amajita mangike eSkhotha, oNdilewu, omfo kaMngadi bafethu, amajita, oMthobisa, omfo kaNhlapho, oMboma, oMogeni, oSweli, amajita a-grand mfethu, oFana noFana, amajita mfethu a-grand yabo, oMpula lapho e-discount. Ngicela bafethu, oManyosi, uyazi nakanjani bafethu. Umhlaba uyabhubha, cela sikhuleke bafethu. Uma kuwukuthi niyayibona le video, guqa ngedwa uluthandaze mfethu, khuleke, cele ubonge futhi nanokuthi uNkulunkulu usakugcinile.